Sanibona, Ntombela lo khulumayo. Namhlanje ubufakazi bami bumayelana neziqalekiso. Iziqalekiso ezikhishwa amakholwa asinisiwe namakholwa angasinisiwe. Azikhipha ezibhekise kubantu abangakholiwe futhi azikhiphe futhi azibhekise kubantu abakholiwe. Amakholwa ashane wodwa ngeziqalekiso. Lokhu kwenza kwamakholwa kwenze umonakalo omkhulu ezimpilweni zabantu. Uthola ukuthi kwenza ukuthi kuchitheke imishado. Kube nabantu abashayiswa zimoto. Kunabantu abaginqana ezimoto. Kube nabantu abagwazwayo. Kube nabantu abaphelelwa umsebenzi. Kube nabantu abahlupheka kakhulu nje empilweni. Bahlupheka nje uthola ukuthi mhlawumbe kwesisikhathi impilo yabo nje ayisa-recover. Ngenxa yalezi ziqalekiso zamakholwa. Bahlupheka abantu kungenxa izangoma nezinyanga ezibathakathayo. Cha, kungezona izangoma nezinyanga, kungebona abathakathi. Kodwa kwenziwe impela wona amakholwa uqobo lwawo ehluphekisa abanye abantu ngeziqalekiso. Lokhu kwenza umonakalo omkhulu. Eqinisweni lokhu uNkulunkulu akakufuni. Akakuthandi lokhu. Sekube isikhashana nje esithe nje uba ningana. uNkulunkulu ezama ukuvela ukuthi lento akayifuni, akayithandi ngempela. Lento yenziwa amakholwa ashaya abantu ngesiqalekiso. Ngomunyaka kwafika uJesu. Wayezokhuluma okunye kumina. Wakhuluma lokho wayesehamba. Kodwa mina enganginothisa kuyena ukuthi wayegcwele izingozi ekhanda. Engasala ngizibuza hawo. Izingozi ezingaka kuJesu ngabe zibangwa yini? Kwase kudlule insukwana. Kwase kufika uyise ehamba ngento eyiplate. Mefika uyise wayikhuluma le ndaba ethukuthele impela ethukuthele ekhuluma le ndaba ukuthi njengoba kade kufika uJesu egcwele ingozi ekhanda kungenxa yeziqalekiso zamakholwa eqalekisa abanye abantu. Ngesikhathi ikholwa likhipha isiqalekiso, eqinisweni lisuke likhipha inkemba ngomlomo. Le nkemba ifike ihlahlele umuntu. So ngesikhathi malikhipha inkemba lelikholwa lelo, uyehla uJesu azovikela amakholwa, azovikela abantu bakhe. Ngesikhathi uJesu ehle ezovele abantu bakhe, le nkemba lena bese ishaya ekhanda likaJesu, ilimaza uJesu. Lezi ngozi lezi ezazivele zazibangwa izinkemba zamakholwa
wona ethi ahlahlela abantu kanti asehlahlela uJesu uqobo. So lokhu kwisixwayiso emakhuleni sokuthi akuyeke ukuqalekisa. Ngiyabonga kakhulu ngabakusole lokhu. Nginethemba lokuthi kuzoyithola indawo. Inkosi inibusise.